Uzathan lezi zinto bazokufundisa ibanibe manje. Uzatha thatha uyabona nje ngiseyibhungu mina ngangithatha ushukela ama-3. One time. Anything. 3. Abantu yoquleka abantu bathatha isikole. Unatheke. Z. Ubana ukhulumelayo. Mina. Wena. Udla ngemali. Udla ngemali yakho kuqala. Udla ngemali, uthathe imali adle ngayo. Cha. Udla ngani? Udla ngomlomo nomlomo wakho. Kodwa wena uyathengwa ngemali kuba ngani? Uyathengwa. Yebo, imali. Imali. Familia wena, ngikude wena ngumeli wakho.
ngoja nje.